uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ikhalezi nasentabeni idla Jehova kuyabonelelwa. Sacela udlulisana naliphupho engibe nalo ngomhla 27 February. Nginokuba nawo amaphupho we-rapture kodwa leli ngimangazile ngoba lihlukile. Ngiphupha sisenkonzweni uyasikhonzisa baba, siyakhonza kahle. Kwaba khona umzalwane udinga direction, ngaphuma mina ngayomlanda. Nangibuya ngithola ukuthi uJesu ubuyile lapha phakathi. uJesu ufike wahlulela abahlulelayo wabaphonsa emlilweni. Manje-ke phakathi naphakathi khona lapha enkonzweni kuhlukaniseke kayi-2. Shuthi ngapha esayidini laka-left kuvuleke umhlaba phansi, then kwasondezwa umlilo, then abazalwane baphonswa lapha emlilweni. Laba ezibalahlile izono zabo. Manje nangi-approach-a ngiyezwa abantu bayakhala kakhulu, bayakhala. Kwabekeka kimi ngezwa ivoice ethi, "Baba uNsibanda uhlezi athi izulu, abahlezi bathi izulu uyalivala kanti wena uyalivula izulu." Bakhona-ke abazalwane basindile ekhalezi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Mina ngaphandle lami ngilindele ukuthi ngiyoma lapha bese ngiyajajwa. Manje-ke mangisa-approach-a lapha nalo mzalwane engihamba naye ngithi hayi mina ngi-ready vele ngiyojajwa. Kanti khona umzalwane ozobuza phakathi ukuthi uphi sisters bani. Wena wathi nangiya lapha emlilweni uyasha ngoba uma epulpit agcoka into empintshayo. Manje nangithi ngiyazibheka lesiketi engilele ngaso yiso lesi engisigcokile ngasephusheni. Ngamangala ngathi yo angeke ngime phambi kwenkosi ngigcoke nje. Ithi ngihambe ngibona ukuthi ngenzani kanti kuzofika umzalwane ozongisiza. Umzalwane wathi kimi asambe uyoshintsha. Hayi ngashintsha ngagcoka kahle. Isiketi ebeyisigcobe singangimpintshi kodwa-ke asiso lesi esivulekile. Hhayi ngashintsha ngagcoka kahle. Manje ngibona kulo mbhede kule ndlebe bangishinisela kiyo, ngibona ngathi kunezinto zama-makeup nama-perfume. Ngathi mina ama-perfume akusingewami. Ngathi ngibuza lo mzalwane ukuthi uyakhona yini ukuzimela phambi kwenkosi ukhulume na? Wathula. Hhayi ngaziguga lezi zinto ngathi ezami vele ngihamba nazo phambi kwaNkulunkulu ayongihlulela ngazo. Kanti ngisa-approach-a lapha ngisaya kwaba khona omunye umzalwane othi kimi zilahlela lezi zinto lezi, ngazilahla. So kwafika kimi ukuthi lento ozigcokile whether ugcokile whether uchinile or njani, wangabuya uJesu akuthole ilanga le-judgment or noma wangafa uzohamba uyoma phambi kwaNkulunkulu naleyo nto leyo and yokulahla. Manje ngibona abazalwane from all over the world, banye abosista bagcoka amabhruku bachinile baya lapha ekwahlulelweni. Ngazi ukuthi kubekekile vele ukuthi wonke umuntu uya lapha vele uyohlulelwa. Manje-ke ngisaya nami ngithi ngiyoma phambi kwaNkulunkulu ngaphaphama. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela la kuwena, ngibingelele kumama, ngibingelele ekhayeni lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Ngizothola baba lana ufakazi ngomoya ongcwele ngoba mina ngumuntu osindiswa unyaka odlula akukudadlana nje engisemzimbeni kaKristu Jesu. uNkulunkulu-ke wangenzela umusa-ke wanginika umoya ongcwele ngikucela last year emva kokuzwa abazalwane bethu umoya ongcwele umntana uliqanda futhi umphathe kahle awuzwani namanyala. Uma nje wenza izinto ey'ngalungile uyahamba nje uyacasuka uyasuka kuwe. So uNkulunkulu wangisiza-ke nami ngamcela ukuthi angiphe umoya ongcwele nami wangipha-ke ngendlela abazalwane abachaza ngayo umoya ongcwele nami ngawamukela ngaleyo ndlela ukuthi uma ufika uyakhala ungazi ukhalelani kodwa usuke wengame ngamandla kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. uNkulunkulu lapho ngangena emkhosini mangehlisela umoya ongcwele unyaka odlule. Uma engehlisela kwakulanga lokugcina lo mkhosi, so lento angehlisela yona ngayizwa ngena ngaphakathi yahlala la ngaphakathi kumina enhlizweni. Manje uNkulunkulu-ke mangizwa abazalwane bethi bona umoya ongcwele umntana, ngangi-understand because alikho ivesi elichazayo ukuthi umoya ongcwele umntana. Ngingayi-understand lento. uNkulunkulu uyangichazela-ke iviki eliphelile ukuthi umoya ongcwele kuthiwa umntwana ingubani. Lento lena kamoya ongcwele uyizwa uma inceke yenkosi. Bona baba uma ushumayela umoya ongcwele nakumina ngiyawuzwa because uNkulunkulu ngathi uyajabula ngapha. Ngizizwa ngijabula mina, kuqubuke lento elangaphakathi kumina, ngizwe ngijabula. Sithi umzalwane efakaza nami ngiyajabula, kodwa at the same time uphinde uthande bonke abantu nabantu abangasindisiwe uyabathanda.
ilo moya ongcwele uNkulunkulu awehlisile loyo ukuthi nanoma abantu bengasinisiwe ubaphatha kahle, uyabathanda. Iwona-ke lo moya ongcwele abazalwane bebokuchaza, kodwa nami sengiyawu-experience-a, ngifakaza ngawo. uNkulunkulu last week isibonakaliso siyangichazela ukuthi kungani ubizwa ngomntwana. Mina ngibona esifubeni sami kunomntana omuhle, ushoqolile lo mntana. Uma ngithi ngiyambuka lo mntana, ngiyakwazi ukumkhipha la esifubeni sami, ngimbambe ngesandla. Uma ngimbamba ngesandla uyahleka lo mntana. Hey, lo mntana emehleka baba, yo, ngizwa uthando olunye olukhulu kangakanani. Ngilizwa la ephusheni lami, ngiphinde ngilizwe la emzimbeni wami, ngilele ngaleso sikhathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ephilayo, uJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngiyabingelela umpostoli uNsibande, umama uNsibande, ikhala kaNsibande, abangcwele bonke basentabeni indlu kaJehova yabonelelwa nasekhalezi. Baba, kune testimony engicela ukuyithumela manje kuyi ibuya kundodakazi yami, angitshela ngenxa inkosi baba yamanambasi wami ukuthi inkosi indodakazi yami la beyingikwatele ingidubile seyishile seyidilithela amanamba wami efoni. Washo mama ngizodilitha amanamba wakho efonini yami. Mama nami ngiyadilitha ngiyaphuma kuwe. So bekangikwatele. So namhlanje ungisendela i-voice note ye-miracle yenzekile efonini yakhe. Ngicela baba ukuforwardela wona manje la ngaphansi ngoJesu Kristu inkosi, amen. Mama, this miracle it started uma ngibheka amanamba wakho. Ngithi amanamba akho bese ungadelethile la efonini. So manje ngithi ngizowaseva kabusha and bengazi ukuthi kumele ngibhale igama lakho, kumele ngirekhode ngomlomo, yabo. Hawu mase ngithi ivesi i-keyboard. Mangiqala nje ukuthi ngiseva amanamba wakho futhi again la efonini yami, yaveza i-keyboard. Azange ngisayokuyenza lento le ye-Google Voice le kade ngisukulisa. Yi-miracle leyo ke. Ngiyabonga uNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Alikho idwala elinjengoNkulunkulu wethu, ngokuba akekho noyedwa ngaphandle kwakhe. Kade ngilibona leli dwala namhlanje ngihamba kulo. Namuhla uthi angifakaze ngohambo lwami naye. Kepha futhi ngiyaliwe ukuba ngigcine isikhathi esimisiwe egroupini ekhaya lezwi. So ngizocela nje ukuthi ngibhlephule ubufakazi bami ngoba ngizibonile ngimile kade ngisukuma ngifakaza. Baba usinikeze ithuba lobufakazi. Mase kumele ngikhawule, uye wasukuma unginikeza isayini yokuthi sekuyisikhathi sokuba ngime ubufakazi njengalokhu kumisiwe u-3 minutes. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nokungifundisa lokho. So ngizocela nje ukuthi engibcosula ubufakazi bami njengalokhu ngifundisiwe ukuthi angosigcina isikhathi esimisiwe. Bewukhona Baba, bewukhona uSalusile kanye nabanye abazalwane ebebesazofakaza. Ngizibone ngisukuma kuqala ngifakaza. Ibhrentshi yaseMtuba, emva kobufakazi bami ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngiyambonga ukuthi wangisindisa, wangenza ukuba ngifumane umusa kuye. Waba nami empilweni yami, wangihola indlela yami yokukholwa, akazangishiye. Emva kobufakazi bami ibhrentshi yaseMtuba ngibone isivuna iy'thelo. Bekubonakala kuyimifino yey'ntanga
ebikade inazo iy'kongo zakhona, savuna ibimihle le mfino. Sesiyivuna bekuthi mase siyikhile iphinde imile kabusha. Ngiyabonga.